Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Yikho into engijabulisa njengokubona umuntu oyi-public servant enza umsebenzi wakhe to serve the community. Uma siqoka abaholi sisuke siqoka abantu esazi ukuthi bazomela thina, futhi labo bantu bazobe benza sure ukuthi konke esikufisayo nalokho abasithembisa khona uma becampaigna sikubona kuyenzeka. Ngiyafisa sengathi omasipala bonke bangayifunda lento eyenzeka lapha eTshwane. Ukubambisana okukhona phakathi kwama-coalition partners lawa khona eTshwane okuyi-ANC, i-EFF ne-Action SA kwenza ukuthi izinto sizibone zenzeka kakhulu kunakuqala. Emavikini adlule sibonile la bekukhulunywa khona ngodaba le-insourcing. Balivotela noma i-DA izamile ukuliphikisa kodwa bayihlulile ngamanamba. Balivotela kwa-double passayo, sekushoda ukuthi nje bali-implemente lenze kodwa u-double passing. Uma bephuma akukhathalekile ukuthi u-MMC ophethe wakuphi kodwa baphuma bonke beyi-team. Uma kuthinta udaba lwezempilo baphuma kanye no-MMC we-health bayo-attenda lapho. Ngisho umeya asupport u-MMC wakhe ngoba noma umeya ephumile u-MMC ukhona ukumsupport. I-public safety ngokunjalo. Manje lento iyakhombisa ukuthi iyodwa nje into esishoda ngayo eSouth Africa, i-political will. Uma ngabe uDr Nasiphi Moyo nethimba lakhe lonke bekwazi ukwenza izinto esikhathini esincane besinikiwe, esikhathini ongangonyaka nezinyanga benikiwe ithuba, sibona kodwa benza izinto ezinkulu. Lokho kukhombisa kona ukuthi the only thing angekho kwabanye omasipala i-political will. Ubone ngathi izinto azenzeki nje ingenxa ukuthi i-political will ayikho. So lokho i-EFF yafika-ke eParliament belokhu ilikhuluma udaba le-insourcing. Ilikhulume kusuka iqala ukungena eParliament kuze kube manje. Kodwa manje eTshwane ngoba babusa ngokubambisana futhi bayazi ukuthi baseva abantu, benza izinto in the interest of abantu laba ababaqokile. Silibonile liphasa ngoba babamsene. Into enhle kakhulu leyo. Yingakho ngithi sengathi bonke omasipala bangafunda kumasipala lo waseTshwane. Osukwini la izolo iTshwane Municipal Police Department okuyi-TMPD ibambe umlisa waseNigeria lo othengisa ama-drugs. Sizokhuluma ngalelo daba lelo, bambambile. Kodwa noma kunjalo umeya ubekhona. Futhi fanele ngikubeke kucaca ukuthi hayi ukuthi ubevele ngoba ezama ukukhankasa, cha, selokhu angene ofisini uhleze khona makwenziwa noma yini. Yingakho masikhuluma ngayo sithi uDr Nasiphi Moyo kanye nethimba lakhe ngiwabalile kama coalition partners aseTshwane. Asibheke nantu udaba. Residents of Tshwane this afternoon were at Oliven police station with Brigadier Mbuna. There has been a drug bust, yet another drug bust that has been done by the TMPD drug unit. This time it's a 22-year-old Nigerian that has been found with a mixture of cocaine, Mendrax, and other drugs. And this person was found because the drug unit has been working on this case. They found them here, but they stay in Joburg. The past few weeks I've been showcasing people of Tshwane that we also have a drug unit in the city of Tshwane. But we're not only showcasing the problem, but we're also showcasing the efforts of the officers in the TMPD drug unit, the people who work under very dangerous circumstances. But they have made a commitment that we're going to cleanse the city of Tshwane of drugs, that they're not going to be stopped by anything. So we just want to send a message to the people of Tshwane, firstly to thank them for continuing to point out the houses and sharing information with the drug unit. But also we're asking residents, please speak up.
when you know that in your community there is an issue of drugs, you know where the drugs are being sold, please give us that information. Of course, you will be kept anonymous, but we cannot continue to watch our youth dying because of drugs and there's nothing we do about it, but we need to work together. But I think, Brigadier, this is good. What I asked for was that when it comes to the drugs, we can't keep quiet. When we have a success, even if it's for 5,000 rand past, we must tell the people of Tshwane that we've got brave police officers that do this work under very dangerous circumstances, and we want to thank them for that work. Into yolungisa South Africa ngabantu base South Africa. Angeke kusuka umuntu kwelinye izwe ezoxazulula inkinga yase South Africa. Kufuneka kufike isikhathi lapha abantu abaphila eSouth Africa bezothi khona enough is enough. Kufuneka kufike isikhathi lapho khona abantu abaphila eSouth Africa bezokhathala indaba yama drugs bese belwa nayo. Kodwa ngenxa yokuthi abanye abantu base South Africa bawathengisa phela ama drugs. Ngeke ngabona enye video einsukwini ezedlule ithi le video akho Nigeria elithengisa ama drugs elokishini abantu laba esihlala nabo elokishini abathengisa ama drugs uqinisile futhi usho njalo. Kodwa ubani supplier lawo ma drugs o supplier lo selokishini esinayo ubani? So inkinga yilapho ke kufanele makuliwa nalesihlava kulwe nawo wonke umuntu oyi part and parcel yaso lesihlava, the whole value chain kusuka kulabo abamanufacturayo kuze kulabo abadistributayo bonke funa kuzama ukuliwa nabo bajeze bonke. Kodwa ke iphuzu elibalulekile ukubambisana komphakathi namaphoyisa. Umphakathi uyafisa ukubambisana namaphoyisa, umphakathi is willing ukubambisana namaphoyisa, nginesiqiniseko salokho. Kodwa inkinga ekhona neyenza ukuthi ubose ubone umphakathi engathi awunamdlandla ekuthenini ubambisane namaphoyisa kuze kuliwe nalolu daba esikhuluma ngalo. Iyodwa inkinga isekuthenini amaphoyisa siyawabona ezokoleka kulabantu abathengisa ama drugs. Manje uyavela ubone ukuthi ngizobe ngidayisa impilo yami ngamanani aphansi ngoba ngizonele nje ngalibika udaba bajike ngale abanikeza imali babuye bamtshela ukuthi hayi usibani bani okudayisini. Inkinga nje yethu leyo yokuthi amaphoyisa futhi buncane ubugebengu obungenzeka eSouth Africa uma amaphoyisa ngesiyana ingxenye yabo. Mangithi kuncane mhlawumbe abukho uma ngathiwa nje lobugebengu benzeke eSouth Africa amaphoyisa wayona ingxenye yabo. Kodwa mina futhi engikwaziyo ngamaphoyisa, uma amaphoyisa efuna ukubuqeda ubugebengu angabuqeda ngoba kune intelligence, mabethanda bangabuqeda ubugebengu. So kufanele umphakathi ubambisane namaphoyisa ukuze kuliwe nalesihlava. Nalana njengoba esho uDr Nasiphi Moyo kube ukubambisana komphakathi namaphoyisa ngoba umphakathi uyazazi lezi zinto ezenzekayo. Umphakathi uyazi ukuthi imuphi umuzi othengisa ama drugs, wazi kahle. Mina nawe sidibana kwivideo landelayo.